Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi aphumele ubala ngayo. Asimuzwe ukuthi ngabe siphatheleni sabona. So ngisinjani? Ngiphela kunjani? Ngiyaphila nami. Ngisharp nami. Uhlala kuphi? Ukuhlala ngizila eClermont. Ukhulele khona? Ngikhulele khona eClermont. All right. Beyinjani impilo sakhula? Impilo yona bingekho sharp. Mengisakhula. Bekwenzakalani? Cause ekukhuleni kwami kade ngihlala nogogo eClermont. Ukuhlala kwami nogogo impilo ngekho right. Okay. Kasachomana nake nabangani ke ekukhuleni kwami ukuthi umuntu agcine ethola umuntu o right osebenzayo onento onayo yonke into. Ne? Bayibiza sugar something. Angabusayibiza kanjalo. Kwalinto kanjalo. Sugar ntonton, okay. Asingayibiza, okay? Yeah. Ekukhuleni ngakho okay, ngimthola umuntu kanjalo ne. Shoot kwenzakaleni oqala ngamthola because engigcina ngibatholile. Mengiqamanga ba4. 4. Engibatholile. And bebe loaded. Ayonke into beyikhona because phela ngithi engibathole ngokungena egarage, singangena egarage ngasebenza car wash. Mayibe befika bonke befika kumina yabo. Oh, okay. Sibatholeke labantu ne. Ekujoleni kwami inhloso yami ukuthi ngicine sengithola ingane zabo. Yabo, because bona bekho fit enough ukuthi ngingagcina nabo ngilala nabo ngalendlela. Oh, wena ufuna izingane zabo kahle kahle. Yeah, ilapho kahle. Oh, okay. Oqala ke ngamthola mengimthola beyihlala ngala eKhawazini. Siye kwakhe ke mesifika kwakhe afika ngikhiphela yonke into nje nokhiya yonke into ihlala kumina yabo nekhadi lakhe ngine yonke into. Uma umfica uhlala yi1 akana ingane lapho. Ngafikele emini kuyena wangitshela ukuthi uhlala yedwa. Okay. Indoda yakhe kayingekho because nakhona ukuthola ukuthi umuntu esilisa ngize ngathola sekhamba isikhathi yabo. Akakutshelanga usahlangana naye. No akangitshelanga. Okay. Mengifika kuyena lapha endlini yakhe angikhiphela yonke into kube right. So okay mesifika angikhombisa ibedroom engase sekuyona sihlale naye. Yabo angifika lapha ebedroom kubekwe yonke into wine chocolate yonke into yabo like njengathi sina amajita amesenza sikhiphe ilentuzana icherry mayibizile roomini yakho yabo. Yes. Njalo kwenze njalo. Shona ngifika ke lapha nami ngibona ukuthi okay mina isikhulu la ekhaya namhlanje. Akekho umoya yabo. Mina isikhulu la ekhaya. Ngifike ngikhululeke nami afika usisi khona seshaya lezi zamanethi amalanjare. Yo, imvunulo yasekamereni. Awuyazi kahle ngathi uyibiza kangcono. Hayi mefike eshayelizi hayi. Shuthi give ngitshele ezami ngala ukuthi sengitshele ukuthi ayikuseba futhi ngibhopile yabo. Yawa athi osikhombisa isithomo ngivele ngishayisele khona la eroomini ngishayisele futhi ayikuseba futhi bukali ngiphi. Yawo ayingibasele location. Mengibasele location kanti la futhi bazongibhayizisa. Yawo. Bavele bafike yabo befika la abavele bangena khona le gateini kukhali alarm ngoba bazama ukugqekeza yabo. Kukhali alarm. Ngoba phela bona bangifonela kanti mina sengibhizi nalo muntu ngala. Yawo. Ngesikhathi ngibhizi nalo muntu ngala likhali alarm la bafethu labo. Into abayenza bavele babaleke because kufika ama security very fast. From security okay bangabathonga bakwazi ukuthi babaleke ke bona. Ngizongabona ntamba masebengitshela time sifike lapha sizokucheck. Yawo. Okay. Sagcina singale duzana singakuthola ngithi mina abafethu into enzayo lapha kuvele kwakhali alarm yabo. Kanti bekwenzakala ngithiwa hayi bekuyithini impela ke la ngithi bafethu noma kuthiwa lenzani musana ngilandelela nami angazi nganilandelela yabo. Kuthiwa alright sivumelane kamnandi. Asami kuhamba isikhathi nalo sisi lo. Hayi yabo nje ngcina sengitholile ukuthi okay onawo umndeni yabo. Kodwa ohlala naye. Oh okay. Umndeni wakhe uhlala laphi? eHillcrest yabo. Ngidena kuhlala nelontuzana ke nelontuzana nogogo wakhe khona eHillcrest uma wakhe kahle. Hayi avela lahle ngosuku olodwa athi asasithi ufuna ukuthatha ingane ngephi ikubo eHillcrest asambe naso uthatha ingane ufuna ukuhambisa nje ulwandle ayobonisa ulwandle eshayisa ulwandle ingane kamnandi sambe naye mengafika la ingane nakasho ukuthi nguba into yokuqala ngibele ngiyibuka ukuthi hayi lo muntu lo shuthi udlala ngami yabo zingana ningane ingane ekhulile nje iqala umfana welontuzana na 22 lenye intombazane ke yenza umatric kina 18. Oh okay. Hayi ngibona ngithi okay. Lo muntu akayitshela abantu ukuthi nguba. Nawo bayibukela futhi umfana nje kimi uthi ha. Okay umfana sho mhlambe usebenze engadini kanje. Hayi ngingayinaki le. Ayi siqhubeke isikhathi okay ngithi okay mina la kumele ngingene lo.
inhloso yami nayi la ikhona Lona Sengithole 18. 18 manje nanga umuntu engingimthola okay same solwandle avela ilahle ngokuthini ke avela athi angibagade lwandle yabo Okay. athi aphethe ngibhekela labantu ngisafuna ukuthi isho isithola into yokudla yabo ngithi mina kwavela right asingani siyohlala phansi idlini athi hayi basa enjoy ngithi all right kokhona nezingane ke abazukulu ke labanye bagogo ay kusale kulo ubhuti wakhe sangekho naye sabheka abantu la lwandle mina ngicela inamba kulokuthi bethu nginike inamba yakho la yabo ngiyafisa ukuthi siphinde sikhulume lelanga ngithi nganayi ngeke uzongichaza noma nokukwazi ngikwazi ngithi hayi khuleka makho uyangazi uma ufuna yonke into omunye ubuza ngomakho uzingoba Okay. hayi ngani nginike inamba yamnandi kanti nje nginike inamba ingane anti nginike isilinga ngazi yabo kwenzakala nemva lokho lengane lesiqhubeke nasijole yabo Okay. ngitshola noma wayo ngitshola lengane yakho lengane yakho mama uyangithola kwangitshela wabili kanje labantu labo kanti ngizolala nengane yakhe lo mama kwenzakaleni ivela imithi yabo ekumitheni kwayo manje sekuyinkinga ebheke mina ngoba phela izotshela mina ngeke kwazi ukutshela mama ukuthi imithi ngani ngoba bazoyibuza imithi sowa ametshela mina ukuthi imithi hayi ngimtshela mina option enginayo kuyodwa ke ayikhenye yabo ngithethe fethu kwamanje yabo uzoba nenkinga ukuthi awuzohlala nami mina ngingalutho yabo ngihlalele Claremont wena ehlala endaweni eright ngaphandle unganqini ukuthi hayi uze la kodwa mina isizathu sami nje ngisithatha manje ukuthi akhipha lento ayithwele yabo ayikho into ozoyenza kwaphela kuyafana uzoyimushela ilife umoshe nami ilife yabo ayilengane le ingayizwa kahle lonto kudlula isikhathi nje ingakapheli inyanga imithi akudlula isikhathi ithi hayi izosikhipha isayikho inkinga ngithi mina unesho into eyisho ithi ngithi all right ke asenze kanje na woza la elontuzaneni yabo ngala esendisenza hlangane khona yabo ithi ayikho inkinga abahlangana esendisenza hlangana kwenye iBNB yabo engakhona ngala esendisenza hlangana kwenye iBNB feke ngishaya ngento zakhona ibe right sele sengisethele drinkini yona yabo Drinkini ezophuzo yona. ezophuzwa yona Yini lo mfakelile? ngimfaka into ukuthi nje vele kusheshe yonke into Oh, phuma, okay. yabo Okay. olona esithathile isinqumo kodwa sokuthi vele uzoyikhipha Wena uthathe kuphi lento? mina nami kuzwana nolova nje Okay. ngoba olova akhulule abatshelana olova basitshela ukuthi accept wethu makuthi kanje uzama into kanje yabo Ayimbulala umuntu leyo nto. hayi no imbulala phela kodwa ukuthi sibeletho ke siyalimala sona yabo khona nathi sakuthola ke lo ngaze ngakuthola nami emva kwesikhathi yabo hayi sendlule kulo muntu yabo should done second le sihlale na kamnandi la eBNB yabo esho ukuthi ayikho right siphuze nale drink ithi ayikho right ngithi mina inkonzo enjani yabo hayi ngitshela ukuthi ayisisasa ikho right ayizizwa kahle nje namhlanje ngithi all right ke mfethu ongcono awuvele ufonela abazali bakho bazokulanda mokuthi awunankinga ngithi bazothi ngiphi ngithi request akuyendlini yabo ngavele kuseduze ayampe request ingane ihamba kanti abazali bayo izobuye obatshela yabo sibatshele esayidini sigula ngempela yabo sibatshela ukuthi ayenze into kanje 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 kanti nami awongangi ede lokho Oh, usevele wenzile yena. mina sengi-ede entweni You. yabo ayi ukuthi manje Akasasho ngani yena ukuthi khona into ayenzile. angitshelanga ngithi mina yena ungitshele kodwa ukuthi isinqumo uyasithatha kuphela yabo wagcina ngangitshelanga ukuthi akuse lento sengiyenzile ungitshela ukuthi isinqumo uyasithatha kanti mina ngizothi ngimhambela phambili nje nami angimthemba ngithi vele ngibona into ezolahleka kumina ukuthi okay shuthi yonke lento esengiyitholayo manje yalahleka yabo ayi shuthi umzali lengane le egcina ithola ke le ndaba ke seyitshela yona ingane sigula ngapha ukuthi hayi umuntu owenza into kanje kanje nangi yabo adinanga umuntu ente kanje hayi imoshakale lapho ke kwase garage lo mama vele abuye ezela egarage la ngisebenza khona azobatshela ukuthi hayi lo muntu owenza into kanje umphathi wami ngaleso sikhathi azakhuluma into eningi avela shithi le nto inisho ngiyazi kodwa ngwa nithi involve namaphoyisa lento angifunda ezokuhlaza indawo yami angcono akahambe anikhombise ngisho kubo niyozama ukumthola kumo ukuthi kanjani hayi phela kanjalo kumsebenzi hayi yimi lo manje sengiyaqala ngiyaphanda ngiyafika nala namaphoyisa afika futhi ezongibuza ngalo muntu ayi ngiyayiphika le ndaba ngiyazi mina
Kwalo muntu afika yabona mayefika naye efika namaphoyisa angimazi kabashot angimazi lo muntu. Angimazi angazi ngambona. Uyangisukela. Vele ngimnami ngisho ukuthi iDNA ivele noma kuthiwa uyazama ukocheck ukuthi sesala angeke kusavela vese sihambile isikhathi. Yabo. Ay qhubeke siphande no lo. Kuthiwa baba usuwile. Kusho lo. Kuthiwa efethe usuwile wena. Ayikho lento yakho. Yabo awuvuka uzama ukuvuka ngoyedwa. Yabo. Angithi abafethu nengihlanganiseleni yabo ngoba mina kuselula kuthiwa efethu. Awuvele ufike uzoshaya iround nje lapha eSpine yabo. Kube sho ukuthi sama camera akushuthi abakubona lapha amakamereni. Ithi hayi right khulekani. Ayizivale no lo ngivayeke ngithi shwi bavale lo ngifike mina nje ngophathele kamnandi drinking ngophathele yabo into e-right. Ithi abafethu idlani bafice ngelajabu ithi idlani. Hey one man yabo nje bathi bedlo lo bedotso plastic bedla. Bavela shayisa omunye usisi. Hambe amarock emhlophe. Uyikhaladi lapho. Khuluma izulu abefika la athi malini ukwasha wo. Almet malini ukwasha ibunke ngisukuma kuqanga ngiyawazi ukuthi vele ama price akhona ngithi 100 mali yakho. Athayike wena uqongisha inform awusebenzi la ngeke ngitshetha ayisondela lana ngoba usiyakwazi ukungiphendula ngithi sondela lana siswami isikhuluma hayi dedela nje inamba ngimina ngiyasho ukuthi hayi la ngipopile yawo ngayitshenja ukuthi hayi ngipopile then ithi ubisi lenye efethu yini wenza ngani wena ngithi mina ngithi ngalutho kuthiwa fethu bonke laba right bawela kuwena ngithi awuna nje bakhona bathiwa kuthiwa ngeke kodwa akekho right yambo kodwa lokho ugqoke ngithini ugqoke ngithiwa ibuGucci phela shaya lami ngithi hayi iyona ke lengiyifunayo ke le Gucci kumele igqokwe yimina khululekani sazobona ay adlule lo sisi wabosho ukuthi ngelinye ilanga nje sengibaba ngile nginobavala ko lo ngiyabona okay noma ngasasibhani kodwa ngiyakwazi ukuthi ngibathola yabo bantu yabo Okay. ay adlule lo sisi ngelinye ilanga abangimnakile ngiyayibona kodwa amarock emhlophe ithi shi ngeni ngiyawa nje ngithi ngisaweva kamnandi isandla elibele ehliwini uhamba no ranger lo muntu engakhonjwa kanje kwathaya wena sokudubula wena Hawu ma. uyajwayela ayithulela ayidle icanga usho lapho iRobot isavalile ay edlule imoto angisho ukuthi yabo la emuntu nenkinga ke la shuthi sinokufa kuseduze yabo hayi ngirelaxele futhi leyo nto ngiyithulela ay ngimtshele lo muntu ukuthi ebethi lento yenza wangiqhatha nomuntu wakho manje wazingitshela ngidubula athi ayikhohlo yena kanjani uphumile yabo nje uye ngala eMozambique wabona kubo ngithawo kanti bathi ngibhanqana labantu athi hayi wena umficile lo muntu lo la angikubhanqile kubhanqe kanjani umficile lo muntu ngithawo right siphumeke lapho sibonana nini abathi ayikhululeka mfethu ngiye meetingini mengibuye meetingini ngizodlula ngakuwena ngithawo right ke mfethu mina ngizongithola eClermont ngibuyele eClermont manje athi awu right ayikho inkinga ngeClermont ngifike ekhaya ngirelax kamnandi sengisahle nje sengikhohlene ukuthi khona umuntu emeetingini mina nginaki ke wena khohlela abefona athi hayi ngidlula la ebridgeini yabo ngithe ebridgeini liphi athi hayi ebridge lishonele uNtuzaneni la ngulontuzana ngicutshwayo Okay. uDumsana emakhaya noDumsana emakhaya ngidlula wona ngithi awu right awuze ngithi kuliphi ibridge alisho ibridge ngithi hayi buyele emumva ngizokusendela live location ngimsendele la location afika hayi mefika khala abantu loveni eLentuzaneni indawo ngithafithi lo muntu lo uze kuba umamkhulu wakho nomba ngithi nayi bakazi kumamkhulu wafethu khulekani chayi ngeke unemali kodwa futhi siqoka kahle kanje ngithi hayi khuleka imali ikhona yabo nami ngiyamanje ngimazela lapha ngisasebenza lapha ekhaya washo kuthi all right so bese kubheka ngithi kohleli bafethu nathi ngibuzwa ngamanje relaxani mina ngizonichazela ay lo muntu lo athi hayi fethu asambe seLentuzaneni sehotela ngineLentuzana yabo ne dates nawe namhlanje ngithi mina hawo kwangingekho prepared yabona nje nangigqokeleni athi akhululeka mfethu yonke into engiyiphethe kulesikhwama lapho uphethe isikhwama esincane athi yonke into engiyiphethe kulesikhwama soyidinga umqondo wami uqale kubuye manje uthi yabo shi namhlanje ngiyapopha all right hayi ayikho inkinga ngoba ngitshela ama out endlini futhi kuyabuya sathi ishwi thatha lo muntu sambe naye ungithatha ungisa lo muntu ngisa ngala eLentuzaneni eWestville yabo athi asethi la eWestville kuLentuzana kwenye iBNB ihlale khona asirelaxele kwiBNB kamnandi ayawo nje nginganakho unami usirelaxele kanti umuntu lo angale into yakho uyilanda le mali engako uthi bathwele abantu lapho Oh, okay. yabo ay ngingabo nje kodwa ngiyabo menginayo kunaleso sithunzi lesokuthi ngeke ngathi akayedwa nje lo muntu yabo Uyakusinda. uyangisinde kanjalo hayi
Yabo nje sibe right kodwa ke ekhathi zasebusuku sekuthe kuba mnyango kodwa ekhathi zasebusuku yabo ngiyamuzwa woloke humzela yedwa ngithi mina hey give ngithi ngiyamqhweba mfethu kwenze njani yabo akangizwa inhloko qhubeka humzela ngisho ithe yabo la ngisekingeni kuyosanini yabo ngiphume ngiyele ntuzanini ngengaphandle ngimi ngiyacabanga ukuthi uhamba kanjani ngoba phela mengithatha imoto yakhe kuyashayela kuyafana kuzothiwa ngitshontshile yabo ngithaya kuso lapho kusangihleli iphe kusangihleli eminyango Ha cabanga kaya phela ngisabuyele endlini manje ngiye kulo muntu ngizoya kanjani umuntu omzela into engaphela yabo umuntu ongathi khonto embambini kunjani manje noma umnyazi sadololo lutho yabo lutho kahle futhi nakhona la ngeke ngikwazi ukuthi ngicela usizo khona la ngicela kanjani usizo yabo nje ngiyabona ukuthi okay la umuntu uzotrenda phela la sho uzotrenda la waphela into oqala ukuthi umfuna umuntu omdala yabo yini uma umkhulu wakho noma yini yabo into kanye ngibaleka lezo zinto yabo nje shoot lo lentuzana agcine ebheda kanje ngikuthi yabo nabo kubuyela kuyena ngabululi because yabo kusa nje kwathi ukusa kwabona yimina ngambalekela yabo ngathi yabo nje indaba lo muntu lo mase phaphamile ke awakaphaphama ngaphambi kwakho akaphaphamanga ngaphambi kwami kusa nje akabonanga hlobo ukusa kwabona yimina nje sagcina sithithana ngefoni wathi yabo nje yena wathi ngifonela engitshela ukuthi hawu uhambe kanjani ekseni ngingabonananga yabo ngamtshela hawu mfethu wena uvele into engayibuthola kahle ebusuku yabo yiyo nje ngivele ngabaleka because ugcina usungithusa nami yabo ngagcina ngibaleka ngahamba kanjalo uye wathi yini uyemenza uthi awumzela akafuni ukubuye ukuphumela obalaka ukuthi because yabo even nasemotweni emotweni yakhe ngemuva yabo nje la ehlalweni ngaphansi okay bekhona nje ilontuzana yabo ibox yabo ngathini yabo bevule indawo kanje square kahle ngemuva yabo kunengidi lapha ekhiwa ngayo bungeke uzuthola ukuthi yani because bethi melanda ilontuzana yabo melanda isikhwama lesengisho sakhe sincane besidotsa ngaphansi lapho kulelo ntuzana abuye naso ngisho ukuthi hayi lo muntu ushithi unezinye ngezinto kodwa ngayinaka yabo ngize nginaka senze lokumuza kwakhe ebusuku ngisho ukuthi hayi ngeke khonto ngahamba kwasinda kodwa kasinda ukubaleka ekuthiwa akusinda ubaleka kasinda ukubaleka kanjalo ekseni hayi i-relationship yaqhubeka kodwa hayi kuyaqhubeka kona kodwa manje ukuthi uyabo ngathini because lento awusamvakashela ngisafika ebusuku yabo nje yena nje sengiyayibona ukuthi hayi lento yakhe lo inkinga kodwa manje kumele ngiqale phela ukuphuma ke sengithola umuntu yabo okay phanda kwami ngiyaphanda yabo nje lo ngiyabona ngiqama mangaka ingane ezincane ezaselokishini bekuthi mengithi angikufanele nje ukuthi hayi ngiyagangela ngibezwa nje kahle yabo ngoba mina umuntu engimdingayo umuntu wale muntu onemali so wena ukuthandana kwena ukuthandana ngoba nakukhona imali amakhona imali mengekho nje cha ayikho nje so ubungaze uzungene ugxile kakhulu emntweni ufike ekuthenini awusakhona ukuphila phandle kwakhe ayasifika ngalo asifika ngaleso sikhathi because yabona bengitshela ngithi yabo lo oqala sahlukaniswa ingane yakhe lo itihlukanise ile zinto zakhe lezade zimhlupha kwamanje begcina kube ngathi mina ozoba sengozini usuyamsaba kamsaba number 3 iza nazo khona omunye futhi yabo lo wesithathu lo hayi ngiyakutshela yenza nazo kwenzakalani yabo lo wesithathu shuthi yena naye futhi uhlangana naye ekhawasha yabona ke lo wesithathu yazi kwenza kanjani lo wesithathu lo kushuthi ngiplug ubra mathi ubra mfethu kubathela abantu ngishayise yabo ngifike nomngane nami yabo bahleli mfethu epark kanje ba relaxe neziphuzo ngiyasho ukuthi alright bafethu ayikho ke flop so mfethu awuzama ukufika mfethu ngithi alright khululekani sokushoda wena kuphela esikimini wena ngeke umuntu ukhona ngiyasho ukuthi alright ugrand kuthiwa ya alright ngithi alright ngiyazwakala bafethu khululekani hayi shayide kunami kamnandi nje ngithi hayi angibambe itaxi ngishone khona engibambe ithi ngitheme ngifika we yasazi spark ngiyakutshela yasazi spark ngathi ngifika yabo lento engifune kuNtombazane iyona yonke muhle uright umile ngiyasho ukuthi yabo la lo muntu futhi akubonakala ukuthi ukhulile yabo ngathiwa nje ngishiya kancane nomnyaka ngiyasho ukuthi yabo la khechile ke la ngitshela mina kusa cha ngakhuluma ngishona naye ngiyasho ukuthi asingikhechila vele lova ngadeli ibhola abadlalayo liza la kumina vele okay ayi
kusuke ngekuyena yabo nje sikhulume kamnandi bangwelcome kamnandi thwa mfethu yabo abesho uPrime Thaphet nanga la muntu yabo ngithi hayi vele bese ngimbambile ngane nami uyena phela la inhlobo yami lana athi hayi ziyasho ngithi hayi okay khululeka again ama right athi ngiyaphila mfethu ngithi hayi yabo nje mfethu ayikongisiza ukuthi ube khona nawe lana buka nami sengila yabo uNkulunkulu ave bahlanganisa abantu ngithi buka uNkulunkulu wami mohle kanjani ngibe ngibrush ubra wami ngithi buka uNkulunkulu wami mohle kanjani wavehleka wathehleka nje ngathanga ayithatha attention yakhe lo muntu khulila sengikuyena ayi yabo ngimngene ngimtshetse mfethu yabo nje into engangisiza ngayo ukuthi lokubonana kwethu ungapheleli la asiphinde sibonane futhi yabo athini zokwenza siphinde sibonane ngithi hayi yodwa phela ukuthi asithanda yabo athi ufuna kwenzeke lonto ngalesikhathi ngithi hawo asike sinye isikhathi uNkulunkulu usilethile ngithi Prime uthini athi hayi futhi sengishilo nami ngilethela nje ngingananga umuntu ekubonela yena ngithi hawo ziyasho avele yawe kanjalo yabe kwena akhe kanjalo ngiyasho ukuthi yabona naye mengiqhamuka nayo around Nolov basho lo Thaphet ubalanda phi engabulanda umahosha nje ngithe bafethu shuthi ngalanda umama omdala ngilandele umuntu lo nidlala ngami nina yabo athi alright mfethu ayikho flow bra wami ngithi ayizasho labo lo abanye base round nabazi abantu abaziyo nje siba u5 imina ukanyiso usizwe ulontuzana umlondi nosifunda yabo ithina abantu abazi lonto ukuthi sibhizi ngani yabo and futhi bona yabo laba abanye ba last lema relationship ba rasta ke bona because manje bona ngithi bayazi ukuthi lento abayithola yabo inkulu kangakanani kubona hayi mina nginenhloso yami ukuthi okay vele sikule scheme lesisenza lento yabo ngoba senza lento mina ngiyazi ngifunani. So ubani osekuba koShuga Ntontoni osoke mhlambe wathanda naye wazwafika ekuthenini khona izinto ezama assets obanazo ngenxa yephakethe lakhe mama yabo nje mfethu mengingasho ukuthi yabo lo Sithathu yabo lo Sithathu ayi ubuhle bakhe kutshela yabo ubuhle bakhe impela ibona abangenza ukuthi ngigcine ngididiseke egcineni yabo cause ngathi yabo nje elentuzaneni sengithola cause nami yabo kuwa ngiphatha ukugula ngiqamba ngiyagula ngathi ngiphatha ukugula kancane engatholiswa yini man angangigulisa nje lentuzana yabo lokho abafana ukuthi okay umuntu medle iphilisa wrong asifazane lale naye yabo ugcina ugula okay kanjalo ngaye clinic ngabona ukuthi okay lo muntu lo wenza izinto akangitsheli yabo ngimane ngiyaya nje nami yabo izivikeli Nhlobo kumele ngimzwise phela ngithi manje kumele ngimzwise lento angakazi ayizwe ngale yabo ngiyasho ukuthi all right ayikho inkinga should nakhona uyakhokha yena kamnandi yabe imali eyikhipha yabo kahle lento esesenza naye kahle kwakukudayiselwa wayedayiselwa kahle because uma uzokhokha ukhokhela ukuthi kade nilalile nomuntu kanje noma kunemandla allowance so ekhokhela lo muntu ukumdayisela kahle yabo sukumdayisela manje lona ke cabanga mina ngizitsha ngithi nginale ingqondo ukuthi mina umuntu omdala ngitshele ukuthi usane isikhathi sokumitha sengamitha kanjani yabo ayizivaya kamnandi lo muntu ucabanga unomuntu wesilisa wakhe athandana naye okay unengane ezu2 yabo abafana aba2 mhlawumbe ulinganiselwa eminyakeni emingakanani akakopho uyena iminyaka umama yabo uma umbuka nge appearance yakhe uma umbuka yena awungazi usho ukuthi hayi ula nje ku 24 25 ngeke kodwa umbeke above 25 yabo awungasho ukuthi hayi usamncane umbuka kanti iminyaka ihambini yabo labo sisabajimayo aba right nje abayiphelela kahle yabo nje lento lokungihlupha yakhe ukuthi okay lo muntu wenza izinto angitsheni into yokuqala leyo yabo sekugaxele mina manje kumele ngiclinic uma ngifike eclinic kuthiwa uyathanda lo muntu owenza naye lento ngithi mina cha ngithandana naye yabo kuthiwa yini kwenzakaleni ngithi kade into esheshayo nje yabo manje sengiyanqena kuyakhulu ngama ngiyabona yabo mengizosho ukuthi kade ngithole kanjani ngoba sigcina ngibe nenkinga lo sisavela bhede ngento eyodwa angizonise nomngane wakhe umngane wakhe ecanga ushaya ngeingane zivele kwathini yena athi ulontuzana umngane wakhe mfethu coswashela le moto ngithi alright ayikho inkinga ngiyawasha imoto kamnandi mengiwasha imoto ngiwashela egcekeni lamngane wakhe angithi yena ngithathela ngisaba umngane wakhe
angisokisa ngana ngiwashe egcine la ngana yakhe imoto ngiwashe kamnandi le ngane azikho zakubo kamngana kakamaloto ama 2k ke la na uyabona ukuthi ama 2k la ay azikho ingaza ngiwashe kamnandi ngibona ingane ifika ngelentuzana ngeBM slash ingane labo buza ukuthi kuqhokweni kuqhoka amaphindi ngiyasho ukuthi kulingwa mina ke namhlanje kuqhoka amaphindi lezi ingane igqoka amaphindi ayibona mhlawumbe ziphumela kweindaweni zazo igqoka amaphindi no bra kuphela zishaya imoto sebeyibuza kuqala uba wena ngithi mina ngubani ayingeke nikahle nami ngimbuze emngaka indaba ni right kodwa twice right ngithi ayina zinaqhwa kahle try ngeke futhi ngeke ngathi ugula kakhulu ngithi nginkuliswa yini ilo buhle niyibona manje try yawo kube khona yedwa vele asho ukuthi ngeke wena mfethu kade imbuzo yakho mningi yabo ngibona ukuthi hayi lo ngeke ngiyayithatha ka attention yakhe lo yabo eyavela lahle lo ayisikhathe lahla nje abalahla laba bayipaka imoto egarage kamnandi bayele endlini futhi yabo bayi busy ngo Netflix kanje ngiyasho ukuthi hayi alright lo avela abuye ezingala mfethu alright na ijuice yabo na into okudla ngithi alright khona nephindi no bra awufana yabona gqophe no Brian yo ngiyasho ukuthi hayi ngiyalingwa namhlanje yabona namhlanje ngiyalingwa namhlanje ayi anginika lezi zinto lezi ngeke ngimshitshele yodwa ithefethi yabo manje sengijolukile ngifuna indawo ukuthi ngathi ngageza yabo ngishintshe ngoba manje ngeke awangikho right yabo vele kulentuzaneni sikhona isikhwama lo mama ngishayile isikhwama wesento uzokushintsha zami yabo basaphumile nomngane wakhe ayi ngithi uyalahla vele kusuke nangize kudo athi ngikhombisa kamnandi iroom kamnandi ngigeze ngenza yonke into ngishintshe ayaqala ngibuye ngamanye amehlo nathi umuntu ke manje ngithape hayi imini kusayimini khulileka yabo ayi avela lahle kanjalo canga first day khona kule room ade ngikhombisa yona ikhalele kuyona hawu yebo awungathi ikhalela kuyona le room le mina ke ngiqaba wena uhlezi uhamba nezivikelo yini isivikelo siphi asetshenziswe isivikelo hayibo mfethu siphi isivikelo hayibo ngikutshela sasikada ngabe mina bengikada ngento eyodwa ngikutshela kade ngento eyodwa ukuthi yabona mhlambe mengalimala kanje kwavela isilonda sangaphola ese ngiyasola ukuthi mhlambe kuyo kanje yabo angeke ngiyele ntuzane ngeclinic ngocheck yabo ayi ngibona ukuthi mhlambe kusa right kusahamba kahle ayi ngikutshela ukuthi awona nje lezo zikhalele khona eroomini khalele khona eroomini sahamba isikhathi yabo ngibona ukuthi okay babuya manje labantu ngimthethe fethu nawe hamba ukike kulentuzana kubangani bakho yabona bese ngifuna ukuba banganaka ukuthi kade khambani kade kwenzakalani mina nawe athi ayikho inkinga khulileka ngithi all right yabo nje exchange ngamanamba yonke into isi right mina naye ayi siyathintana kamnandi inganekele yabona ke leya ngiqama manje ingane enganqini ngisho ukufika eKasi yawe lokushini ayinganqini ngisho ukufika lokushini thoyi lokushini njani ayinankinga yabo ayi vele ifike yabo lengane ifika nje izongivala elokushini mina ziyakhala ngafika elokushini ziyakhala yabo ngane right nje zakhala ifike elokushini ayi lo akayiboni yonke lento kanti uzothi ngolunye usuku angithi yabo yena uyeseyakwazi ngithi vele eKasi athi uyafika uzongishaya ngesurprise ngiphethe lo umngane ulontuza ingane yamngane wakhe cabanga yo ngiphethe lo muntu lo baba mefika yabo lento ukuthi ke ama cherry mefika yabo akathanga ukushanga surprise nokho uba akasho yabo abevula isicapha kamnandi lapha ngikhiyanga eminyaka fika ziyakhala ngithi yabona ke yabo lo abezama ukuyifihla yabo athi zama ukucasha athi asengikubonile ekhulileka sukuma uqoqa ungene lapha emotweni ngithi mina uyapi na emotweni manje athi hayi ngizomhambisa kubo la kahambe ngifuna ukusala nawe ukudila nawe ngithi mina udila nami ngaliphi athi hayi wena uyinto eyinkinga la kwazi ukuthi uyongenela ingane yamngani wami ulale nayo ngithi hayibo phela nawe ulahlile ngikumenze njani mina yena elahlele phela phela besingathana into straight la yabo wena unomuntu unezingane yabo kunomuntu o serious nawe yabo onginempilo yakho serious ngempela mina bedlala nje eceleni phela yabo athi all right sithola ukuthi ikulotuzana akule sengithola ukuthi le ngane le kade silala nayo nje igcina yenze njani igcina wona isithola cabanga yabo le ntuzana yangitshela ukuthi yona ithola amawele cause yangisho kwiscan ke le yanga
azithola amawele kodwa kusakuncane yabo kuyasolakala Okay. ukuthi amawele yabo ngithi mina inyanga ingaka athi hayi seyidonsa sengaphezulu kodwa kwathu ngithi ayifethu kwazi nangisebenzi lo nto mina angifuni ingane yakho mina bathi ngifuna ingane yakho yabo idlengane manje mina ngizoyenza njani ngithi mina ngihlangana naleyo nto mina ukuthi wenze njani wena ungitshela ukuthi ungenze njani bathi obraham mfethu ufuna usizo kanjani ngabatshethe bafuthi ngifuna usizo kanje bafuthi kuyaphuthuma yabo lo muntu futhi manje ungenza ukuthi abe nengane and nalo mawathola ukuthi umithi and sixabene plan naye yabo mawathola futhi ukuthi umithi lo muntu lo kuzoba inkinga kuthiwa mfethu khona inyanga esiyaziyo hotel uyasambe boy bathatha lo muntu wakho sambe sehotel naye bamthatha baye hotel mekufika hotel ubafika bamenze njalo bamphuzisa ezinye impilo zakhe lapha ayitshela ukuthi wahlala 2 days kuleya nyanga ezama ukumlapha ke semklinile nje sise right hlala 2 days leya nyanga Why kodwa uyindawo ungayifuni ingane wayo ukhiphisa omunye futhi inkingi yodwa please inkingi yodwa ekhaya akukho right yabo manje inkinga yami ngifuna ukuthi ingane zami igcine iphila lempilo ade ngiphila mina yabo kusayile yonkinga kodwa kona yabo nje endleleni yami ngiyasho ukuthi ingane ngiyayidinga kodwa hayi manje angimfuni umuntu yabo nje ozovela mithi nje kanje angcono mengingazi ukuthi okay sengivumele nomuntu okay sengiyamthatha lo sengiyashada ngingaba nengane nalo muntu anginakho ingane kodwa manje inkinga ukuthi ngise ngikwi-mission kube khona umuntu ozovela mithi nje ngikwi-mission yo yabo uyangiphazamisa manje kodwa ubasiza ubageza yabona ke indaba yosiko ke angeqaba amangane nami ngize ngayazi ngabafowethu ukuthi okay angimise enyangeni awanye indaba yosiko bengayilandi enhloko mina bengazi ukuthi mengiphila life nje kuphela ku right cause yabona ngiqaba ngolo bangihlanganisela kahle imali kwathiwa mfethu sambeni sambise lo muntu la kwamanje kwavela nakuthina iskemini vela akekho nengane yabo dodana nento eyodwa nje ukuthi akuse siqhuba lento esiqhubayo nje kuphela yabo siqhuba lonto nje manje ufuna ukuconfessa kubani uyedwa umuntu ngifuna ukuconfessa again uyena baba wami ngifuna ukusho again ukuthi hey ubaba okuzalayo ongizalayo ukuthi yabo yonke lento ekade ngithi ngiyayenza yokuzenza isikole lento engizeke kade ngiyenza ukuzenza isikhokho lokushini ngaziwe ngendwangu ngaziwe nangemali yabo ukuthi kona bekuza ngayinye indlela bengigezi kahle yabo ubaba uyitshela ukuthi ubusebenza yini ubaba phela betshela ukuthi mina angeke ukuvuka kwami ngivele ngoba babheka garage betshela ubaba ukuthi akhe usavuka yabo cause behamba early angishiye mina adihamba kugcina yabo okay angishiye mina uyobuya futhi nakhona sengikhona phinde afike late yabo manje yabo nje isimade sesibona naye amatoho kade wabamba bengekho right yabo ukuthi ke naye baba wagcina lento isim affect kanti ngoba phela lezi ngane egcina ngikhishwa kanje zigcina ithinta kwaye yabo cause wasemndenini naye yayibona and labantu abagezi abagezi la kwamina ngigezi yes kwanawe cause yabo ukulala umuntu omdala kuyibhadi into yokuqala le yabo kwamina kwamele ngiyogeza ngangageza kwamina kwazona lezi ngane igezi so mase simthinta ubaba manje mhlawumbe ukuba ke bese umsebenzini nomsekhaya ukuphi manje hayi manje yabona ngalithiwa samthinta manje ngamthola mhlawumbe kwakade ephumile okay yakade ephumile ukuthi abanje insuku zakhe zokuba off ke lezo offer kwazi offer uMonday noLwezine noTuesday kodwa nje insuku zokumthinta nje izona lezo okay shuthi ngamthola ungamthola okay thi ngimfonele ke baba ngathi matasa nje Yebo. busy sabona baba Yebo njani? saphila kunjani Hayi ngiyaphila. Ucabuzwa ngabe ngikhuluma naba? ukhuluma noStofuza Dlanga Amandla eZulu from Black Life TV nginendodana yakho la e-studio ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umlalelo Okay. kumambe hello baba unjani Siyaphila ndodana kunjani? ngiyaphila baba ukhuluma nendodana yakho la uMalusi Okay.
Yini kwenze njani? Ngithi angikwazise baba ukuthi njengoba kwenzeka kanje nje impilo ingekho right izinto ekade ngizenza yabo nje kube ngathi manje angazi lento ngayibeka kanjani kwena kodwa kona ngizocela ungi-understand nje kodwa Ngabe konke kuhamba kahle qala mzukulu? yonke into i-right baba Okay. ukuthi sona isikhathi lesi ngikwazi ukuthi ngitshele ngaso ukuthi yonke lento le ubone ekhaya kungekho right nje kungekho ophumelelayo ukuthi amabhadi engangikwenza mina engikwenze mina nje ngiphila kubantu Angisakusizisi manje mzukulu uthini manje? Kahle kahle baba bengikhipha yabo nje abantu ade ngithandana nawo bengithandana kahle kahle ngithandana nabantu abakhulile kunami kodwa inhloso yami bekuwukuthi ngithola izingane zabo ngithandane nazo kahle kahle ekuthandaneni kahle nezingane zabo ezinye zabo beyimitha manje ekumitheni kwazo bengiyikhipha isiziso manje lento igcina singilandela ke kwagcina singilethela amashwa ngasekhaya ngobona kungekho right kanje lento igcina isithinta nawo. Kahle wena mzukulu muyenzelani lento le? Uzofika nini futhi ekhaya sikwazi ukudikida lo daba? Baba ngicela Balobye kakhulu le. Baba ngicela ukuthi ngingabuyi kodwa manje ngoba manje ngiyazi ulaka osanalo likhulu kona nje kodwa lento kade ngayiqala futhi ayiqaliswa abangani sayiqala nabangani bami esiphila nawo. Mzukulu ngeke udaba olumbi kanjena. Wena vele why kade ufuna ukuyenza lento vele? Hayi baba ngiyacela unganyusa umoya nje ngiyazi ukuthi kuba impela. Ngihlisa umoya lapho because wena manje ungitshela ukuthi wena ukhipha isizisu abanye ezinye ingane. Baba kona bekunjalo impela kodwa ngicela ungawunyusa umoya. Yini izathu vele mzukulu uyazi ukuthi akunabo abantwana lapha ekhaya wena uphinde futhi uzokhipha izingane lapha ezisu. Baba Lento yenzayo wena kahle kahle. Inkinga baba Uyazi ukuthi mzukulu ukuthi amabhadi lawo udalela. Cela ungilalele baba. Cela ungilalele baba. Ngilalela wena mina. Ngiyakucela baba ungizwe. Ngicela ungizwe ukuthi ngithini. Cela ungizwe ukuthi ngithini. Lento ngiyazi ukuthi ibhlungu impela. Ibhlungu impela nami ngiyenzile. Ubhlungu bawo ngize ngabona manje. Sekudlule yonke lento ade ngiyenza. Kahle kahle nje yabo lento engiyenzile yimbi ekhaya impela. Maye bengifisa kodwa ukuthi silungise nangosiko. Uke nje kwayimanje njengoba ungifanele uke. Baba ngila ka Black Life TV. Ike manje lapha. Baba ngeke uyabona manje ukunika location shothi kuzongenza ukuthi kungiqhathe nawe face to face phela manje ngiyazi udiniwe awungudine kanje. Hayi ubuyeke lapho Black Life ngicela nje ukuthola endlini sikhona sokwazi ukuthi sidikide lo daba because ekubeni wena ukuthi uhamba umithisa izingane zabantu lapha eGibhithe uyazi mzukulu ukuthi lento amabhadi kahle la owenzayo wena. Njengoba ngisho nje ba ukuthi ukubona izibhadi ngiza kubona manje bengakuboni ngalesa sikhathi ngiyaxolisa. Mzukulu ngeke yabona manje angisazi nokuthi ngithini manje. Uqale ukuhamba nalabafana lapha bakamkhizi. Laba abahlezi bephuza utshwala imihla nemihla. Manje uzongitshela futhi lokho futhi. Baba ngiyaxolisa yabo nje kukona konke engikwenzile ngiyazi ngikuphoxile baba ngiyazi ukuthi ngiphoxile ngiyaxolisa impela. Kuba impela engikwenzile. Hayi obuye mzukulu ekhaya sesidikide lelo daba ngeke. Bengicela baba ukubuya nje usuwehlisa umoya ngoba ngiyazi mengibuya namhlanje kuyafana. Buya namuhla. Ngiyacela ukuthi nje ngibuye usuwehlisa umoya ngeke ngiyacela impela. Hayi ufune ngimazisa unina ngale ndaba le. Ngiyakucela baba. Hayi ufane ngimazisa unina hayi abo nje lokho kwenzile manje ngeke. Nje yibhadi nje straight lonke leli. Yibhadi nje. Lona impela ibhadi uyabona. Isibongo sasekhaya wena ubhizi. Inkinga isimo sasekhaya baba ubone na bese ikhulisa kanjani ingane isimo sinje ekhaya. Wemzukulu. Ngithi uyazi ukuthi ngihlezi ngivuka ekseni ngizamela nini. Ngizamela ukuthi ekhaya kube kahle. Ngazi impela baba. Yazi mzukulu ngicela kuchazela. Umntwana uyisibusiso kahle kahle. So lento wena oyenzayo uyangazi ukuthi uziswa yini. Baba ngiyaxolisa ngiyacela ngabo baba ngiyacela nje ukuthi lento ingasixabanisa yabo ngoba manje ngiyabona indlela odinwe ngayo. Abona nje abaphansi baginqa phansi. Ngona udelela isibongo
kahle kahle sasekhaya phinde udelele isibongo salentombazane le uthi ayikhiphe isisu. Yiko baba ngizama ukuconfessa manje ngoba ngiyabona ukuthi izinto ayilungi empilweni. Izolunga kanjani vele wenza capital? Ya baba ngiyacela ukuthi ungixolele nje silungise lento ngakosiko uma ukuthi kudinga ukuthi kuhlatshwe into ekumele ihlatshwe kushiswe nempepho ngiyacela singayilungisa ngayo yonke indlela. Wemzukulu una ibudget ngalo yonke lento oyikhulumayo. Baba ayikho kodwa umzamo ngizowuzama umzamo ngizowenza umzamo. Yazi uyahlekisa. Ngiyacela baba yabona nje baba kuthiwa ngikho serious ngalento ngaba ngikho kwala ngikhona kwamanje ngoba ngiyabona ukuthi empilweni baba ngila ilontuzaneni eBlack Life TV ukuthi ilocation ke labo wena ngicela ubuyele ekhaya sikwazi ukudikida mina lelo daba kahle kahle. Ngiyacela mzukulu ungaze ngidinwe ngaze nginyanya yabo kwamanje umoya akakabi phezulu ngaleyo ndlela. Kodwa ngiyacela mzukulu ukuthi ngicela namuhla uzolala ekhaya kahle kahle. Baba yabo ukhulumileke futhi yabo emvakala manje ngizofonela umama wakho apha ngizomazisa ngalo daba wona ongitshela lona ukuthi wena wami ukhipha isiziso ingane lapha emgaqweni. Shuthi namhlanje anginakhaya phela baba uma ukhuluma kanje. Hayi buye ekhaya. Ngiyazi nje baba ukuthi ngakona nje ukubuya ekhaya ngizogcina ngilala eminyango waphela ukungishaya kwakho uzokushaya ungilalise eminyango phela. Mzukulu kulule ngeke ngikushaye wena kahle kahle ngifuna nje ukukhuluma nawe. Ukuyezwa. Baba ngiyazi awugcini ngokukhuluma ngobulomo sigcina sikhuluma ngezandla nje baba ugcina sokukhuluma ngezandla. Yabona manje usuphume esandleni manje ngiyakhuluma ufuna ungilalela. Ngiyaxolisa. Usho ukuthi mina usho ukuthi kahle kufanele ngilalele wena nemzukulu. No baba sengilalela. Ngilalele wena kahle kahle. Sengilalela baba ngiyaxolisa. Uzulalela. Yeah. Ngicela namuhla ke ne. La ulapho la ukhona ko Black Bayantoni. Ngicela ubuye namuhla uzolala endlini. Ngiyakuzwa baba ngizozama. Vele noma wakho uyabuya namhlanje. Uyezwa. Khona uzochaza kahle lo daba endlini kahle kahle. Sikuthi wenziswa yini ukuthi wena uhambe ukhuleliswa amantombazane lapha eminyango batshela ukuthi abakhiphe izisu. Uyithatha leyo nto. Uyifundise baba vele lento engiyenzile yimbi ngiyazi njengoba ngishilo ukuthi sashomene nabangani inkinga abangani abadlala ingane nami ngangazi umzukulu kanti angikhuza ukuthi kuhamba nalabafana laba bakamkhizi yabona lapha umfana bakamkhizi into nje nihlangane ngayo nje uphuza utshwala ukuhamba namantombazane ukujikeleza nje nemoto kuphela. Baba bekuyinjabulo baba kade sinayo. Emsebenzini kona usasebenza mzukulu. Baba ngiya emsebenzini kona angazi ngayibeka kanjani nale. Baba bengicela baba yazi angazi ngayibeka kanjani kodwa into ngokho mzukulu ngicela baba ngathi imibuzo ngathi baba kade umbuzo wakho baba unzima kakhulu ngoba manje ngifisa ukuthi lento ngiyikhulume nawe face to face. Kwa manje ngiyabona modine kanje baba manje. Ngicela kwenzeke kanjalo namuhla. Inkinga baba modine kanje manje angikwazi ukuthi ngikhulume nawe face to face kodwa ngizosayise ngilisho lonke ngeqiniso khona la. Kwawona umsebenzi baba awusekho waphela wona umsebenzi. Wona njalo nje uhlezi uvuka la ekseni. Awusekho kanjani manje umsebenzi? Baba bangithi kade ngishilo ukuthi ngikade ngisebenza nabangani nje vele khona lapha egarage kade silontozana. Kodwa njani? Ibona nje labantu abagcina bengiqedela umsebenzi labade ngithandana nawo. Ngizokula yazi ukuthi uyifake inkingene kanjani. Ngiyakuthola. Ngiyabona phela. Uyazibona kodwa mzukulu. Ngiyabona nje ngiyayisola futhi. Ngiyazi ngiboxekile. Akumele baba futhi kumele uphoxeke. Ngicela mzukulu. Ngicela kanjena ke manje uyezwa? Yeah. Ngicela namuhla ulale lapha ekhaya. Vele khona sodikida nje lo daba nomama wakho uzobe khona namuhla. Uzobuya nje apha ngabo sithi. Ngiyacela mzukulu. Ungazi into ozoyisola ngayo. Ngicela wena namuhla ulale lapha la ekhaya. Sidikide lo daba kahle kahle. Baba ngenzi ukuthi into oyenzayo uyenziswa yini? Baba ngeke ngiphinde ngento ezongisola ngayo. Yabo nje le ngiyenzile ngiyisola kakhulu ngayo. Ukubuya ngizobuya kodwa bengicela ukubuya usuwehlisile umoya sikwazi ukukhuluma kahle. Wena mzukulu ngicela ubuye sizodikida. Musu ungitshela ukuthi angisho somoya ngenzeni ngomoya wakho. Ngalento ongitshela yona. Wena ngicela ubuye uze lapha ekhaya namuhla ulale uyangizwa ngithi. Ngiyakuzwa impela baba ngizozama impela kanjalo. Ngicela kwenziwe kanjalo. Ngizokwenza. Yabona le number okufonela yona vele. Eyakhona le ekhaya baba. Hayi
abakuyise ngeke. Ay kuzoba kanjani? Kuzoba kanjalo baba. Awusheshe. Ngizozama impela. Cha. Ey. Ubaba unolaka ey. Yo mikota yanje. Unolaka ubaba. So mobhekile kodwa noma ngabe kuthiwa ukwata kangakanani uzokhona kodwa ukuthi akusize. Ngoba ngimuzwe ekubuza ukuthi ikhona yini imali yokwenza lokho ocela ukuthi kwenziwe kwesiZulu. Mhlambe ngabe ikhona into angakusiza ngayo ephokothweni lakhe noma uzokuyekelela ukwenza ngephotho lakho. Yona into engiyidinga kuyena kakhulu ukuthi yabo mekwazile ukungishisela impepho. Wakwazi ukuthi ukangixolisela ngishwelezele. Ikona engidinga okunye ekudingakalayo ngingazama mina ngamandla ami because nami vele kulabantu phela vele ekade nginabo. Bekukhona kade ngisave khona nami. Lo kade benginika khona. Bekhona kade ngisave khona. Manje yena nje mekodwa mekwazile ukuthi angilungisele indaba yasemsamo yonke lento ukuthi angishwelezele kuzona zonke izinto engizenzile because yabo kona nje impilo isiyabheda impela imile ense impilo imile. Ungafisa ukuthini kubafowethu la eminyango abakhiphisa izisu bebe bazi kahle ukuthi ezabo kodwa benze kanje ngoba nakho bewenze ungafisa ukuthini kubona? Engakusho kubone iyodwa nje ukuthi ungawulahli umphefumulo uNkulunkulu asewulethile cause lokho kukuphikiselana nelentuzana nenhlelo zaNkulunkulu yabo okubo kuzofika kuwena ngeke kufike futhi ngathi ngeke kufike ngesikhathi kanye ngeke sifike ngoba ukuthiwa uChristmas ukuze kuthiwa uChristmas ufika kanye ngonyaka ya nebhadi ke lifika kanjalo yabo nisalinde uChristmas ila kuvele kufike khona ibhadi unganakile uthi kade usajabulile nje kahle kuvele kufika ibhadi khona kunjalo. Awu nje yonke engayisho kubona ukuthi abazami ukuthi abafethu ngisho kuthiwa mhlawumbe kunjani abazami mhlawumbe ukuthi babikele imndeni ngokukhona ngokwenzekile ukuthi okay usekhulela usibani kanje bengicane ngisupporteni ngiyazi vele engikwenzile wrong hayi ukuthi athaka iskhipi nami yabo ngikubonile lokho kube yiphutha impela because awu nje into zami even mengase kuthiwa ngikutshela sisibami kwabona ekhaya la ngoba phela basahlala nje ubaba dekhala nje ethi akho ngane ekhaya bahlala nobaba ulontuzana ubaba wabo abathatha ngoba ebonisini. Why ubaba kubiza ngomzukulu nickname yakho noma no ngathini kahle ubaba ubekhona ingane zamamkhulu yabo okay ingane zamamkhulu bezimbiza ngomkhulu wangala usekhulile yabo manje yonke umuntu egijima egcele bengafuni kungathi uyabandluleleka kanje yekade beyabiza ngobazukulu esibiza sonke abazukulu manje sonke senivele nabo abazukulu sesajwayela nje phela abazukulu kuyena. Ngikufisela inhlanhla masuyakhulumisana nobaba kuba ukuthi uzokusupporta ugcina udlulile kuyona yonke lento yezulu le ufisa ukuyenza kodwa nje ngithi nje good luck. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ukuthi ungivashele namhlanje ukuze uzobhodla okusenhlizweni yakho. Let's hope abafowethu bazwile mangabe ubakhulisa ukuthi irong lento leyo yokukhiphisa abantu ezisu. Ngiyafisa kakhulu nje bayilalele leyo. Mbukele ekhaya kuningi okwenzakalayo la eminyango silele thina. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.